And he touched on important issues like visible policing, and that criminals are now so brazen and so bold as to be able to embark on criminal activity in broad daylight. And if he listened very carefully, as umuntu yabhayiziseka lezi nsuku konje kunamadala onkoloda wathi mshaya ucingo madala khambani cela imali yami wazonhlanyisa mani yazi nyabhonka ngenxa yakho la ufuna imali yami ngafuna umphalazisa izitori zakho lezi zasazimameli la namhlanje la shoni ngayitholile imali yami kuze fita amaphilizo okufa sana ayinto lena nje yasesigila mina ngisayithani Jacob uzama ukuthima uthi into lena yasesigila usayithani ngakutshela kudala nje mina ngifuna impilo yabo Ronza baba Ronza esisweni asaniwazomnyanyisa manje oyeki baba hayi nje sasithanda so mina ngena uyabona nawe siyaphela bona awunancane wash 30 cents hambani Ronza you are uthi WhatsApp ubani na sana Yes, I got two, son. Yes, I got two. Got 2 years, son. Hey, wena mfana, uzothatha imali yakho la ekhoneni, kudala ungihlupha manje. Ikusema dala sengikhona zivalo zakho bazona wena sani ngilindane lawo wena ngadala ungafuni ukumphalaza isithi leo ngicela ukuthi ngake Ucelile ngathi ungambabi masijaya intwana lezi yabo wena sami ngiyena man Jacob Intana buka lentana uRonza man You walked a lot of miles, you cried a lot of tears, you spoke so many lies, life will never be the same. You walked a lot of miles, you cried a lot of tears, you said so many lies, life will never be the same. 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 Darling, I went so many times. Darling, I went so many years. Hoping that you will change. Hoping you'll be better. I've wasted my life spending my time. Jacob sisophi yabo Ronza yabona ntwana manje sojabulisa time uyangizwa yabona lo muntu uRonza lo akutshela singambamba lapha nje uzothula amagugu ba yeba faka kancane asigcwala ijozi asiphila impilo yasejozi baba abashwe
Hey, stick sweet, hey. Hey. Hola ntwana zami. Ikure ntwana. Manje laphatha amabhegi kwenzakale. Wena ungenaphi? Exe. Relax. Ukhuluma amasimba nje. Eba, fika ntwana yakho. Na uyakhuluma? Cha ntwana Thoma uRonzi. Ngiyacava vele kushala sinekwane nento. Hey, sure baba, uRonzi ubuleli timer. Exe angathi ringa. Wazani. Awukhuza intwana yakho ngiza gcina ngiyilayitile. Yabo ntwana yami ringi ivara. Yeah. uRonza baba sibulalile abazali manje sixoshiwe manje yabo sasahafi rent sixoshiwe nasesikhathi le vele impilo bengifuna le Impilo boyifuna lina lingoshizi. Ekuseni uyasangana la ekhanda wena. Jacob izokushaya ntwana yes ngakutshela kudala isikila mina ngesithanda Mntwana zami. Ngakhona ukulisiza ne. Sengalivayisa ukubhoza yami abayibiza ngoskeleton. Lanthola. Uma ushaya khona la, hayi, sifayeni litshengise ngizaligayidla lokugidla labona. Nani like iphila impilo yethu. so wena bakubiza ubani Mina bambiza ngosotho man, one and only. Inja. cela isifayeni ngasesihlala Zakufaka ntwana zami. Masimthola vele sambulalo lo. Mina lithi. endawo lapha Sepoza. Sho ntwana yami. Ikren. Kanjani? Sure. Ayimnandi. Phathele ezinye intwana lapho bathi uRonza uBoris itime la. uRonza. Ekusebo ntwana. Eksendringa nawo uzo. Sure baba. Mina ngani angazi ukuba. Ngobani waqala? Ngobani? Wena ubani? Jacob izokushaya Ngobani wena manje lapho? Boza intwana zami lezo ngizitholela vele estradini. Ngazi besiphethe imifakishi zayo. Yabo, mangithi ngiyadlula mfuke khona manje intwana sezikhala bathi uRonza uBoris itime. Ronza lenja lena vele kwanandi. Cha ukuthi phethe la endaweni. Boza. baba Ikhala ngani nithi sizani bontwana? ngeke uringa kakhulu besicela indawo yokuhlala Kundawo kuhlala namalini. wena uyabona ukuthi basixoshile ukutshela umjika lona Egoli sisebenza ngemali awuzo. baba ecathi ubani bambiza u30 cents mina Intwana zami. Wathathela amagunda nakhe ephume la. Okay, kufuna. Mina ngiwumuntu lo odila 100 le. La ngizwa ngithi la yazini le. So, yeah. Uma ngasifithi amagunda la abomcorporation bengafika la ngiyantshela ngizolisa ogoqanyawo. Mamelani bafana bami mina ngumuntu amagigi. Mina mayifuzo hlala la uzongishayela igigi. Ikiki. ngiyani yokujiva Wena son, bambhekile mina ilezi esijiva lana emarobotini. Ekuse mina ngidila ngalezi zinto ngibamba iheist ngene emabhenki. Angizwa ngithini. So, ufuna ngishayele igigi. ayizwe zami ke lezo Let's go. ngicela ngifuna lempilo Ayinanuka nokunuka mbanga. Bathathe abafana begeza bazofika la kusasa. Alright boza. Success. uthini uskeleton sifake ngasesihlala Ntwana, namhla sihlale abantu
Ziyakhala la. Angithi masiqeda Ziyakhala. ngekiki. Masiqeda ngekiki silanda ubani? Danko. Sweet elimnandi. Mamelani la bafana bami. Clean job, siyazwana. Good job, i-job clean. Yangizwa ngithini? Angifuni masimba. Angifuni ukuthi kuchitheke igazi. Nazi into zenza ukuyivikela. Ngathi nango omunye la. Tata, Ngathi nango omunye. Simlandeni. I'll relax. Nazo, Danko. Abasho ngane baba loyi. That's all. Bathi wena wenzani wena? Okay bafethu. Hey. Asipheleni isigcwala ijozi. Gcwalani igaba abafana bami. Nazo, Masifitwe. Nazo. nibe be careful bafana bami. Danko skeleton. Ay, film mnandi yona veli yakho ko. Ayibo. Babulona magraslas. Kanti ukuthi vele yini lo. Sithile masinze nokwenza bangibone. Ayibo, yini Asa. Jacob. Ayithi ngathi yini le. Asike simlandeni. Ngintwana. Angiyacela Into ongayiphatha yena le. Into ongayiphatha yena le. Into ongayiphatha. Vele wenkinga Into kana. ongayiphatha. Asibaleke. bafethu. Uma kanje bafethu. Asibaleke. Hambani nawe wena. Hambani iphi ishandisi yami? Khawathi angibani wena sana. Ishandisi yami benza ngikosta imali wena sana ke kude kuthi ubani. Thatha ngobani ishandisi yami? Ngobani? Unentwana basibizwa 30. Isentwana lesa siqala ukuba yavoko manje. Yiphi inkinga yakho? Bathe kuthi le territory bese yiwa ne. Una trucks. Imali yami ebhayi ihlambile ngenxa yakho wena sana. Hey, namhlanje kumele sihlome ihlasele sebalanda labafana sesishele ngapha. Akho balekele ukudla manje. Siyabhaya namhlanje. Shele lapha. Siyabamba wena. Asithathele onke ama-weapon isifayeni majida. Asithathele onke ama-weapon. Ngeke sajayelwa ngabafana. Yabona manje sebedinga ukuthi le territory phethwe yini. Manje immenza. Abasho ngane Mamelodi. Upa munye.
Amakuku alelizwe amakuku wena sana utshele ukuthi wabulalelana abazali bakho akusime ngapholisa abazali bakho wena sana ima kushow proof nayi la ubheka ukuthi manopholisa abazali bakho sicela John lo muntu athi diploma ayitheka ukuthi umuntu osolibhekela kanti ilona bakuhlela becala ukuthi umuntu athi umbani wakho inyongo asiphinga lentwana yena sicela sibhorile manje entwana yami lane kahle esindini bakhawo esindini intwana yakhe bakhawo yami manje entwana cha ntwana cela ukuthi ufese amaphupho kababa asokwenza Usule nyembezi ungakhala. Zulu. Ungakhala. Okay. I've wasted my life, spending my time, trying to build you, to make you a better soul. Utsando lami bongalboni, utsando lami bongalfiliwe, ingakho wena wasawuphiliwe, utsando lami bongalboni. Shekisa ngamina semphakathini, bukisa ngamina komakhelwane, utsando lami bongalboni, utsando lami bongalboni. You walked a lot of miles, you cried a lot of tears, you spoke so many lies, life will never be the same. You walked a lot of miles, you cried a lot of tears, you said so many lies, life will never be the same. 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 Wena ngithi like ale video